Sanibonani bafowethu kulezi khathi enzima kuya lena le bafowethu. Ngiyanibingelela bafowethu, ngibingelela uPhumestheni omunye weqembu labaselenge. Bayalazi abaningi, baye bethi abaningi mabesibona kazi imalini. Kunjalo ke besho njalo. Le ngoma engidlala bafowethu enye yengoma kuyo album ethi kazi imalini, abaningi bayayazi. Ngithi nje bafowethu angibingelele nginikhumbule wona nabantu bokukhumbuleka wona yakwazi ukuthi ngithanda omunye umuntu emsebenzini akawenzayo. Ngiyamthanda